usinqanda mathe uyenqaba ukusula icala elibhekene nomsakazo Ukhozi FM uSiya Mhlongo. Nginibingelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Inkezo. Mina lami igama ngumfeze Mtuthunga Khumalo bathi iLasbona Magumede. Ngana kwethu-ke ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi sizophinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Bese uyangilandela ku-Facebook naku-TikTok @Radio Inkezo ZA. Ukusinda kwehlelo kumsakazo Ukhozi FM usiyabonga Siya Mhlongo, njengoba kuvela ukuthi owesilisa ukuthiwa ubesinqanda mathe sakhe uyenqaba ukwesula icala lokushaya amvulela lona enkantolo eMantshi yaseThekwini. Isoleze lithole ngemithombo yalo ukuthi-ke sekuhlukile ngisho izigwili ezincane ngommangalo ukuba asule leli cala, kodwa-ke uNhlanga zimuka nomoya uthi azilime ziye etsheni. Njengoba uSiya enomnyaka ongu-40 esebuyele enkantolo ngomsombuluko, icala lakhe liphinde lahlehle ku-April 25 ngenxa yokuthi-ke umbuso uthi awukakulungeli ukuqula kwalo, okwenza ikusasa lakhe lingacaci Ukhozini FM. Njengoba lo msakazo umatasa ukuhlelela izinguquko eziqala ngo-April mhla ka-1, kuke-ke kwavela izindaba zokuthi umsakazo uke wanikela emahhovisi akwa-SABC eThekwini ngenhloso yokucela ukubuyisela emoyeni, kodwa-ke abaphathi bokhozi bashaya phansi ngonyawo bathi udaba lakhe luyoze lumunyungwe kahle uma sekuphelele licala abhekene nalo. uSiya Mhlongo ubevele phambi kweMantshi emhlonipheni uSibiya nomshushisi uShazini Hoseni eMantshi ikuvezile ukuthi leli cala selihlehlela kokugcina. Lo msakazi-ke ungaphandle ngesixwayiso ngenxa yezitholo zokushaya limaze kabi umlisi oneminyaka engu-29 okuthiwa wayeyisoka lakhe ngesikhathi bephuma endaweni yokucima ukoma lapho uSiya egubha khona usuku lakhe lokuzala. Ngaphambilini enkantolo yaguqa ngenxa yokuthi kwakusaqonga isitatimende eseseka ubufakazi bommangali kanjalo nommangalelwa. uHosini watshela uSibiya ukuthi-ke leli cala ubona kukuhle ukuba lihlehle ngoba basadinga udaba lokuthi-ke lidlulele esigabeni esendulela ukuqula kwalo. Icala labe selihlehlela uMarch 5 kuke kwavela izindaba zokuthi-ke lo msakazo uke wanikela emahhovisi akwa-SABC ngenhloso yokucela ukubuyisela emoyeni, kodwa abaphathi bokhozi FM bashaya phansi ngonyawo bathi udaba lakhe luyoze limunywe kahle uma sekuphelele licala. uSiya-ke umesakaza uhlelo ebusuku obuhle olungena ngo-8 ebusuku phakathi kwezinsuku. Ngaphambilini okhulumele i-SABC uMomisi waphela waveza ukuthi-ke uSiya wazicela ukuhoxa ekusakazeni lolu hlelo. Uhlelo lwakhe soluphenduka ubhande mtshelekwane njengoba lishaya labasakazi abahlukahlukene. Lo msakazo ungokuqala ukubasakaza Ukhozi FM neMetro FM kanye uqale ukuzakhelela udumo esakaza kwiGagasi FM eminyakeni eyedlule. Kuleli cala uSiya umele ngusikhumbuzo Mathabelo ophinde abe ngomunye wabafundisi abazwayo kwaZulu Natal. Ntanza kwethu zinjalo izindaba eziveza ukuthi kusemanzi phansi phakathi kukaSiya Mhlongo kanjalo nokubela kwakhe emsakazeni, njengoba sebhekene necala elibucayi kokushaya omlisa awayethandana naye owamvulela icala ngemuva ukuthi-ke waqeda ukuphuma endaweni yokucima ukoma wase uSiya emlimaza. Lo mlisi-ke kuthiwa akeza mshini noma-ke asencenga zegwili bemthembisa imali. Wena ngakuthini ngana kwethu ukuphawula ngalolu daba? Ake sivele hlana comment section ke ngizwe mina ukuthi wena-ke luthino lwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilasibona ingane zakwethu sengiphuma njena, kodwa ngiyamthembisa unyaboya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, nisiphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, ngithanda khona.